ngithi abantu beze ngobuningi babo bezovotela enkatha. Inkatha siyayithanda sikhule ngayo. Ngiyaqala manje inhlangano eningi mina. Eyivela mina ngazi inkatha mina. Ngazi inkatha. Futhi netheku nje angaphela namaphala. Bangaphatha inkala namaphala ngaphela letheku nje bakunyiwa lokho edrop nje ngeke kunyiwe lapha. Ngithi mina ngomhlaka-10 ke abantu abeze emabhida uzobe ukhona mina induna yale ethi ubhengu uMaqabhana. Yebo. Nginibingelele kuphi nakuphi la okufinyela khona le channel. Igama lami nguVusi Mavusana, intatheli edomile. Bafowethu inkulu indaba ke la sila eGugudlameni Park njengoba sazi ukuthi umcimbi ke wenkathi ula eGugudlameni Park. Siyacela ukuthi abantu abaningi ke basondele. Umcimbi uqalile, siyokhumbula ukuthi ke vele banomkhankaso ukuthi ke bafuna ukuyogcwalisa imabhida ngomhla ka-10. Bahambela wonke amahostela njengoba na izolo inkatha siyazi ukuthi ke kade ikhona ke ehostela eMlazi. Namhlanje ke bala eGugudlameni Park. Siyathembisa ukuthi abaculi abaningi ke bakhona sebadlalile abanye abaculi. Wena osekhaya ke asazi ukuthi uhlaleleni, ungasondela ke la endaweni yesigameko emabhida. Siyi-channel siyabonga. Yabo siyaphila baba. Ufunhlu wakashezi ibhinqa enkandla emachubeni la sisengomcimbi wenkatha. Sobungaza abantu ukuthi inkathi yona eyophatha noma kunini ukuthi ubaba ushenge washiya kodwa sisekhona siqinile itonaqala abantu besisupport sihambe nabo siwini. Uqoqumezela abantu ngomhla ka-10 ukuthi bafike emabhida njengoba emabhida mhla ka-10 mina ngiyobe ngikhona. Kodwa ihostel engihlala kulona eDartton ngiyalitshela siye emabhida namhlanje nje siye workshop. Ngifuna ihostel laseDartton lize lonke. Siyazi ihostel eDartton sineyinkinga sibe singavoti kahle ngokuthi kuneyinkinga ezikhona. Kodwa ngicela beze bengapheli amandla sibe khona nasemabhida namhlanje. Amabhasi asilanda kodwa nenyawo zilula nalana inyawo ilula nasela ngathi akekho umuntu wenkatha. Yeah. Kuthi ngisondele kade ngiselelana kakhulu nomntwana ushenge bengiye ngimbone ngisho ekhala lakhe. Kodwa ngihlala eDartton ngicela iPlomise. Nami ngisiphambili ngoshenge. Yeah.